Zakwethu hayi umcebisi lo khona la emaqambini endaweni yaseMangethe. Ngithi ngibonge ithuba engiphiwe kwadludla ukuba ngifike ngizonandisa ngengoma zami ezi-EP zintathu nje kuphela. Uma ufisa ukuyithola uyakwazi ukuyithola ku YouTube kanti futhi nasefonini ungakwazi ukungixhuma. Sikwazi uma kukhona ufisa ukwazi kangcono ngomcebisi uyangithinta enambeni ethi 076 696 1736 076 696 1736. Ngiyabonga mfowethu ake nje ngiphume ngale ngoma shot 2 asambe DJ. Ngiyabonga.